Thembi ngosholeni. Kwatsha. Ngosholeni. Mfana izolo phela budla magalane wena. Shothi umuntu sokuthela wasewaqana iqaqa. Hayi khuleka wele, khuleka. Hayikho umuntu ongawenza amaphutha. Sonke siyawenza. Wonke futhi umuntu uyaphanyela umoya. Nxasenza. Asise. Phephisa. Ngidinwe ngalo ndlela. Sohlala kanjani ngadinwa masisi? Sisilanga. Sisilanga ukuthi impilo sezishintsha. Namhlanje fanele sikhuluma mina nawe silungiselele ingoma sibhala ingoma sizoyenza nokuthandeni nanawe. Kodwa lezi imfene zakaXhosa fezi enzansi feza manje sebazongishalala inci abasakwazi ukulinda ngehalungisha abakwazi ukulinda ukuthi siqede sishintshe mina uyatshela umama kumele atshele umama manje ukuthi sihlulekile lapho sibe simthembisile Thembi. Akhumbula isithembiso sisenze kumama sasho ukuthi sizoqoba sibuye nemali. Hayibo, wo. Wenzani? Uzohlala. Isihlalo sababa nje lesi. Manje pho? Manje pho ukuthini? Isihlalo sababa nje lesi. Nyeka. Manje okhulume naye. Nyeka. Hawu. Yini? Isihlalo sababa nje lesi. Oh baba. Ukhona. Isihlalo sababa. Isihlalo sababa. No, ke. Ngena. Hawu. Kanjani wafika uyishayela nje liphi suitcase? Unosiphi luggage yakho? Sanibonani kuseni. Unosi usihambile esikoleni. Ubese mhlanje sodlula lunch emnandi. Washa, Sandile, awuphakele usala. Zandile, ngicela ukuthi ungiphakele. Angihleli isikhathi eside. Ngicela ukukhuluma nawe. Oh. Ngavele bengigibhe lapha ekhanda lokho benza umathanda la. Awuma masisi. Awuma. Yena mina ngihlumeza laba bazongazi ukuthi ngiyacela ukukhuluma kancane. Thembi. Asidinga imali. Mama akuthokozisa uBenson inhleze efika la ekhaya ezohlukumeza umama emfuna imali. Angithi siyabona umama uyahluleka ukukhokha igweletu. Hayibo. Wena uBenson wakhokhelwa. Khokhelwa ngani Thembi? Yiphi imali wakhokhela ngayo? Kahle nokwatsha ukhumbula ngempela nawe ukuthi wakhokhela uBenson. Ngikhumbula ngicela empunzini. Yiphi ukhona wena ekhokhela uBenson? Angithi ubukhona izolo. Ukhona imali usuyile wena kuthiwa amawele odumo anqobile sabuya nemali njengoba besithembisa umayi ikhona leyo nto. Ngiyakubuza phela. Hayi bona ukone ngibuka ngathi ngumuntu ohlanyayo la. Into zami. Ngihambela ngiyibuzela kumama ngisabela. Sabela uma akasekho uma. Uyephi mhlawumbe phela ukaMangubane ngimthela kaMangubane. Awume Kwatsha. Sabelo. Sikhuluma nokwatsha. Mama konke ufuna ukuthela nokwatsha. Awahle awuyeke yini? Mabela. Awu nokwatsha ngiyacela. Awu. Uzokhuluma umzelo lokho ngingizela cela empunzini. Umaduma usashiye. Kanye nobaba wakho futhi. Boaz masisi. Hayibo. Yabona ke indaba ukuthi siqale lapha kodwa kuDunusi. Sibuye ebusuku ubaba ngabe simficile la ekhaya. Ngathini kuwena masisi? Ngathini mina kuwena khuluma phela kunjani manje?
Ngangithi mfana wami kunjani mekunjena ubaba ubuyile. Angithi ngasho mina ngathi ubaba uzobuya. Lento yakho lokugxeka ubaba ukuthi ubaba uhambe izinkalo lana akabuyi ubaba akasinakekeli thina ushiya uma thina asondliwe la ekhaya. Kunjani makunje? Ngikutshela ukuthi ubaba uyasebenza ubaba la khona. Ubaba ukhokhela ubenzini. Ngasho masisi yambona ukuthi ubaba indoda eqotha kanjani? Awusakwazi ngisho ukukhuluma. Ubaba indoda eqotha ngakutshela mina. Usebuyile wathatha umfazi wakhe uyoyishaya lo moya ke manje. Ukhulenza umama akhule kuzonke lezi zinkinga. Hawu. Yeni. Awukwabi uyeyeye umnguni. Ubaba sesisoba nobaba sobabili mfana wami. Sesisoba nobaba sobabili. Uyabuya ubaba. Sabelo. Shukela ngempela kwenzakale emfuleni. Njoba ngitshela nje uvela uphuma lapha emfuleni omunye umuntu oshintshile. Hayibo, shuthi khonto emdlile phela akwazi ukuvela benje mhlawumbe ushawe inyoka noma ngazi udliwe inhlanza ngazi. Sithanda sami ngeyipi isimina ayikho inhlanzi ngisho umbowani imbala ngaluma umuntu avela aphuma nje ale nabantu abadonsela la ko10. Pho ichaza kanjani lento yenziwa kusabelo? Hayibo, yaba le moto phaka la igcekeni. Ngiyakubika uma ungabe uthi imoto adulasi le. Ungabe uthi imoto adulasi le. Mina ngithi asifusa abantu abadala ngoba lesimele thina lento. Kade ngaleli busuku ngicabangana nesicelo sakho. Kodwa ukuzohlala eduze kwakaSabelo angibona ngathi umqondo omuhle loyo. Uthi unosuzo lokhane ngibuze imibuzo engeke ngize ngibe nazo impendulo zawo. Nanokuthi ke umkhulu wakhe njengoba nje engaseke emhlabeni kuningi angakaqondisisi kahle. Nale ndoda ke lokhu yacocoma nje laphana kwaSabelo ngazi ukuthi umuzi wakhe nje lwamashonisa. Hey. Sithanga uzothini phela ngoba indlela kahle yakhe yona ibalekile. Ukuthi ngeke ngikwazi ukudaxaza uThembi. Uyangithemba kakhulu ngomuzi wakhe. Zwana usizweni sisi. Hey bafo. Uyayizwa leyo nto. Hey yabona ngomngehla futhi ngehla kakhulu legoma. Hayi. Hey bafo. Awukahle qhulu. Wangifunani ngempela lo. Wangifunani ngempela. Ibambe bafo. Ibambe mfowethu. Yasihlamba ngabe uyagiga mfowethu eThekwini. Uphisa ulandelana nami la ngizokwenza usikapa mina. Ngifuna into engihlanganisa nalo muntu. Uthini lo muntu? Angeke. Yazi lo muntu lo ngiphendule nini engingayazi. Lo muntu ufethu ukuphendula isihlabani mfowethu. Igama lakho mfethu liyobungazwa izizwe zonke. Akuyonto kade uyifuna leyo. Yinto kade usuganga baba. Impela into kodwa hayi kanje. Ngifuna ukutshela umculo wamaskandi. Uculwa abantu abanobuntu abamaziyo omunye umuntu. Futhi abakhaliphile la ekhaya. Ha? Into engayona mina manje mfowethu. Ungatshelwa mfethu lo mbuzo ngokubuza. Usuyibhema intsango. Ngisho ngoba phela lento enkulumayo kakhulu nomuntu odakwa intsango. Hayi musuganga wena. Isuse kahle le. Usizana ukuthi ushonishe umhlaba wonke qhulu. Kodwa wena ubusiswa ngaphakathi ukuthi akusasibo lo. Ushintsha kakhulu usuyisilwana uqobolwazi. Ngibuza nje kodwa enseni ke mama wena mfowethu. Njengoba sesiyinkukhulu emfaka namhlanje enzeni kimi. Ngempela ukuthi ngenxa lo muntu yelo sicabanisa ngini. Kunjani manje? Impilo yami kuphi manje? Kuthi ngizayifunda endleleni sana lo muntu. Sengiyakuzwa ke manje. Ngiyakuzwa mfowethu. Imoto leyifunani la? Imoto abayi khona uzokulandela la igcekeni. Ngiyakubuza ukuthi Awukahle wena akuyona imoto yaleso sithuphethi le imoto yakho le. azongibhedela nemoto ngithatha imoto mina. Imoto yakho Sabelo lena. Imoto yami ngempela lena. Imoto yakho.
Ha. Kwabe. Singasho kanjalo ngoba imali ethengwe ngayo imali asishiyele yona. Namanga. Ngicela ikhi. Ngicela ikhi ukuze ngizokholela. Baba ungithengele imoto mfana wami. Baba ungithengele imoto mfana wami. Baba ungithengele imoto mfana wami. Zaphela intombi zasemzinyathi. Zaphela intombi zasemzinyathi. Yini manje ungithakazele mfana wami? Nokwathi osikhundla Hayi uqala ungithakazele kanje. nokwathi osikhundla khulu induna yabafazi isiqashula amakendako siphi intombi simncelise ngicela nithi nje ngilinde nje bachana nje Kanti awuzange uzusho yini ukuthi wena unolwazi mayelana nalo mlilo sebayithi? Yebo sinasikhathi sonke la. la umuntu akayibeka kanje la ake ngithi umuntu wezwa hayi ukuthi mhlawumbe nikhona ngabona Sholo ukuthi amahenhen esihlangene ngawo la. Amampunge. Oh. Singakubophela ukuthi usichithele isikhathi. angibeke kanje lento entenze efana akona ukuthi mhlawumbe ngobaba inhlekelele ubungozi nje into eyaye eyihleli Khuluma. We ane. Iyavlonde. Ukhuluma nami? Usuqala ngibuza wena mangizophuma ukuthi ngiyaphi. Ale. Ayikhazi sazilile nje. Uyakhohlwa lokho. Ene futhi amantombazane nje la ngaphandle awuntshontsha ubuthaphuthaphu. Wena uyaphi ke ane? Ngakanandi. Oh. Ungisize. Ubeke fokhaya ama street light la ngaphandle. Hayibo ane. Umthetho wakade ubekwe ubaba. Usakhona manje. Usibaba kasekho. Awuthi Wesifunga somjwayela kabi wena. Ukuthi ubaba asekho ukuthini? Ucabanga ukuthi mina ngangekho isikhathi ubaba esibeke imithetho la ekhaya? And futhi ngidala kunawe. Ufunani la wena? Maxolo ngiyacela. Ufunani la? Akusona isikhathi sokuthi wenze into ngiyenza Maxolo. Uzobheka wena? Uzongibheka ukuthi njani? Uzongibheka ukuthi nani ungazoqamba amango nala xolo. Ngathi angazi ukuthi wena uthumela ubhuti bakho ukuthi bazongishaya. Ngasangazi Maxolo. Ngicela umzibe uthule ungamphenduli. Ngiyacela ngomnandi. Hayibo Thembi. Uthini uthi akangizibe anganginaki. Uqonda ukuthi hayibo mase singayikhuluma into enjalo. Wazi kahle namhlanje wena. Mfana abe mina noma sisi sicula nomthandeni. Ne record deal nomthandeni. Wenza njani wena lezi imfene zakini? Nafika ngithi wathi unazongishaya ke phela lapho uyajabula ke manje. Uzele nivele la uzokwenza la ekhaya. Yebo Sebelo. Kanti abantu baqinisele ngempela mabethu wena usuyahlanya ekhanda. Maxolo. Bani ohlanya yaxolo? Sebelo. Ngiyakubuza ukuthi ubani ohlanya. Maxolo ngithabe imali. Ngiyambuza ukuthi ubani ohlanya. Manje ufuna ukuyaphi? Manje mawushayela wena. Ushona mina. Ngizokuphophisa mina mkhosha. Usungikhohliwe. Kokho ngithamba uxolo wenzani? Uxolo hamba yonke indlela uze la ekhaya uzochula usabele ngemkhuza ngithanda ukuchula usabele emchuluza inkani ngisho imkhuza. Into enza uxolo. Uyayithanda ukuthi afika sole ihlalele la ekhaya ngokuthula ngoba uzokwenza lutho ngisukela ngikwenze ngixolo ufunani kumina? Yini ofunayo kumina wena? Hayi, angisiza kanje wamama mfana. Awungiphumele kula magceka la ekhaya. Kodwa mina ngisa ngesiki. Hamba umuzwa nto uthi ngihamba la ekhaya. Hey Nkosi. Ngihambele. Ukhuluma kakhulu. Yona kuzofika nje. Ngelela ukholo ngazofika Wesabele. Sabele. Akuhambe endlini nawe. Ngimina nto yena uxolozela phela. Sabele. Uya kulo ujahana noma kapho into nilisana niyachuthana nje awazi ukuthi yini inkinga yenu. Awuhambe endlini. Ugeza ngihambe. Hamba naye. Vele yena umuntu engazi ukuthi kahle nje. Lokho kufikelela uhlanya azongibhedela la. Engabeke ukhale nyoni kulomuzi. Kokho ngeke usabela akakhumbuli lutho. Akakhumbuli ukuthi abazali bethu babili abasekho emhlabeni, akakhumbuli into ayikhumbulayo.
gogo usabela yonke into eyenzeke emva kokuthi udlula emhlabeni akayikhumbuli into ayikhumbula khumulana lo mncintiswano wamasikade esihamba kona ngonyaka odlule kukusethini ngonyaka odlule usabele uthakathiwe umnyama kubovu uma uzothi ngasho ngokudlondlobana nje komfana wami ebheka phezulu ngokulanda le moto sayibona ukuthi abamumonazeleke bona umona ma ayikho enye into usabele ufela le moto akungcono kodwa ke sibone laba banamanga angeke phela siqhube kanje ma usho khona impela ngeke phela lokho kuzosisiza ngempela ngoba phela manje makunje sizothini ukhuluma noSam wakahulumeni ifona from Golat Insurance kade ngesikhathi ngizama ukuthola ukuthi ngingakwazi ukuxhuma bhuti wabantu yabona nje lento ozama ukudayisela wona ema insurance anginamali sorry bandla no sis ayeke into engizama ukudayisela kahle kahle inhloso yocingo umayelana noMr Richard Gomede ongasekho nge-life cover policy uRichi uyabona ukuthi ufuna umuntu wrong but uRichi bingena insurance nje well according to us he had one ngabe ngikhuluma nentombi wakadubile ya untombi nje ushede ngane zo-3 no-Richi right Mr Gomede yazo 3 so ngiyakholwa ukuthi ngikhuluma nalo muntu engimdingayo sisangazi ukuthi singenza kanjani mhlawumbe ngifike kuwena sihlangane so we can discuss this in detail okay mhlawumbe ungafika la emsebenzini eClermont osizweni community center nje uzobona nje amagama amakhulu ubhaliwe well okay that works for me ngizofika-ke kuwena kusasa ngizokusendela i-message very shortly to confirm isikhathi okay but kulungile thank you yabona Richi police oba ayezama opopeni bangangibani ukuqaba qala kwazi impahla ezintsha umuntu unjani iyanyathela lento iyanyathela awukade kuduna usebasazongazi mfana hayi vele iqakala shwathela ushukela angibone la asedele lento la vele try again 1 hour hey Thembi hop sasiza baba hey Masisi Gogo hey hey asasangoma la ekhaya angazi ukuthi sizokwenza ngamalapho hey Gogo la sangoma la ekhaya cha sabela mntana uyabona yini wena ekhaya ukuthi kwenzeka kumabheketwane zonke izinto zonakele mntana uqonda ukuthini Gogo mithi isangoma sibizo yena lapha Gogo uyazi ukuthi mama uma uyikholo asikasangena isangoma Masisi wathola wathini uGogo bebiza isangoma la ekhaya Senzele ukusiza wena wele ukusiza mina hayibo andinanga uthemba ukuthi ubiza isangoma ngisizwa ngani ngidinga usizo lesangoma hayibo sabela baba ngiyacela bani sicela usihambele la ekhaya mfana wami ngiyabona uvuka ulala awuzenzi ukuthi umoya wakho baba ngiyacela ukuthi uphume emagcina lapha ekhaya umama ukholwa uyathandaza umama ngichaza nje sabelo wenzani uthini into zabantu abadala